Uzelubuza yini dale uzokhona ukuhlala uze kube nini Umubulunga nesitafela waza ngapha. Angisidele kushisa ilanga la. Sikele ngine dot. Indlela kuthiwa forex la mhlawumbe ngizowina nje futhi kwazi ba Jesu thembe yena manje uNkulunkulu sengiqale ngithanda uNkulunkulu amen sho ba hawa ngiphazamisa indaba manje ngabe ngijoyinisa abantu istokfela la manje ngifuna umuntu ozosijoyina sengihambe yonke indawo nje sengibona imali ngisakubonile 120 ngenyanga baba hayi ngeke imali encane nje yazi mina ngisadlala istokfela hey akumnandi kabi bonke abantu babeyazi ukuthi hayi mabejoyina istokfela esinamphakathi kumnandi uthi uyabheka sha u10000 o 12000 kanje yabo nje ngakusiza kodwa nami engasephila yabo thola imali wangisiza hayi ngakusiza bese kodwa phela nami leyazi nje imali ekhulumayo umshithi ubafo ngamanye amazwi cha uthi uyajoyina hayi ngiyajoyina kodwa mina kumele ngiphe imali enkulu hayi phela ezemali phela kumele ikhale ku-uncle abadala okay ngabe igama labafo bambiza ba bengathi Bush Semba ukuthi uyalibona lo gama liqonda ukuthini ithini meeting hlangana nini asingahlangana khona namhlanje ntambama msabe ngibheka abantu right ke phela ngizokubona bese uzongifica kulesi sihlalo bese ngihlezi ngihleli kanje bese ibhekela abantu angibamba push akulani igama lokudlala la wena silile okay ke ngangibize ngathi mankabe yakho ngangibize hayi sesihamba sijoyina istokfela kanje hayi sikhokha ngale mali engibheje yafo sho ngweni bese ngibheka ha uma umuntu udliwe abona leso silimi sona kuba sifika mhlawumbe ngabe ngweni athi ngikusasa le game ayizolo ekheza noma dubuka le Pirates la khona abathona eThekwini kade ngibuye ePirates iPirates ingiphoqile bengayitshela ukuthi ngathrowa lapha vele iphoqa vele yathi mayikho indaba yayo yenza point bizaba ngedate sihlamba ngempela bizaba ngamadate lo ababengilala mina ngabe ngijoyinisa abantu istokfela mina Stokfela sona le semali ubona abantu abadlala istokfela so ubona thina ubona abantu abadlala istokfela ubona mina ngiserious la ngiyala nto izosiza nigcinini yabo nje ngenyanga 120 akuthini sihlale phansi sicazulule kahle le lana ngabe ngijoyinisana istokfela ke umuntu osangenile uyedwa manje nami ngicabanga ukuthi nani nifaka abanabafethu imali ezobikhokhwa ngenyanga ngoyabe u120 ngisa 120 ani masiyavumelana imali encane nje 120 ubona thina ubona ugogo kahle ngoba sibiza amadate uzosibiza imali encane nje asogogo thina esijwayele indaba icabanga ukuthi ningogogo kodwa yazi mase ngithatha uyibheka lento le khona u-right imali phela sesiyidinge khona la sesingenawo khona ngempela mina kodwa into engicabangayo awushunyusa kancane inani lesitokfela libe noma yani ngabe uthi igama ba hayi igama umbazo letsheni anale ngcono hayi igama lomtsizwa la imbazo letsheni hayi futhi ungabhali imambazo letsheni imbazo letsheni mbazo ulistima wazi ubhala ngapha ngibili system athi nabo ba uzongibiza ngombazo kodwa imbazo umambazo hebo wena isigaba bafo-ke njengoba ubiza inani langango-200 mina ngicela imali ethe uba nkulu kunaleyo ngoba phela mina ngisogogo mina yizwa lona wena bonjenje nemali engakanani 500 mhlampe ngenyanga 500 uba igama labhodi ubhala untando razo okusho ukuthi uzokhuluma-ke bafo hayi Thando razo bafo ungabhali ukuthi Thando bhala untando uzongimela wena kodwa esikoleni hayi ngathi ngesizwaneke bese sizophikisana ke hayi Thando Thando uthando untando bafo untando bhala untando ngidyo bafo la uhlala kanjani nalo manje uthini damn uhlala kanjani nalo uthini ngale nto le yeah okay bengifisa-ke ukuthi ngabo-2 mengicabanga hlanele kaBush bethe imalini 120 be-right 120 ngifisa ukuhlanele kaBush wentama namazi uBush ngiyamazi wena uBush manje bafo usho-ke sihlukanisa nini
Hlanganisa nini? Sohlukanisa nathi nje sobona nje sibahlange ngoba ngithi sihlanganisa i-meeting lapha kaBhushi sohlanganisa yona lezo indaba lezo. Kodwa-ke ngoba phela sohlanganela kaBhushi sewubafika kwazi. Ngiyakwazi. Ngo-2. Kusho sokubona khona-ke bafo kaBhushi. Ungaphinde usibiza Masezobe sebedinga imali ayiphelele madoda. Hawu, ngafika madoda. Boy. Ebengangithembi. Hayi sesikhona. Ngitshele leli bhuku hlezi lizophuma la. Awu mancane kuchazele kahle. Akahambanga thina. Phela imali ngehlelo so-2. Bafisa isikhuluma kuphela thina sabafana yabona into engasikhuluma sabafazi. Nazi imali phela. bafo ngiyazi siphumele ngo-500 so kodwa hayi Kumele bengangithembi kwayo nje 500. nayo imali ekhona bethe Hhayi-ke. Wena bafo-ke. Awuyona imali ayiphethe lena? Ayadabuka-ke wena. Omunye ukhipha u-100 omunye ukhipha 100. Kwenzakalani madoda? Omunye ukhipha 70 rand. Kwenzakalani madoda? Kodwa it's fine. Kodwa ezemali-ke ihlala la. Ngoba phela nebhuku. Kodwa kumele sithondele ukubeka ibhuku sibeka. Angivulane ngendlela leyo. Ngicabanga ukuthi ayihlale kuwena le mali kodwa mana engabe sikunika lezi imali zethu ey'ngaka ubusigebenga khona abangithola ukuthi uyasigebenga phana Ngikugebengu. wami hey ngikubamba ufoni wami Ngincane. ngiyokudanda ubhuke Ngene ikholi ibaluleke kabi kabi. kole yani manje Ngithatha amabhuku. Ngikhale ngesikhathi right sengiqedile. Thembo emalini. 270. Eqeda indlala. Lo muntu awaqeda ngithuma nefoni. yini hambi simlindele umtshita bese kuphela ama-hour 5 wonke. Awazi. Hayi ngathi ngimbheke manje bese. Ngqala. Hayi. Makita shuthi vele lo mjidi bese ngizosigebenga. Hayibo kanjani manje? Kazini. Ngeke ukuthi singahlala 5 hours la sithi umuntu uthome ifoni. Hayibo. Akekho lo mjidi lo uhambeni. Madoda akekho lo muntu lapha. Kodwa vele bengingamele simthembe umuntu engingamazwe yamazi. Hayi ngeke bathi yabo manje noplan azini vele sihlakazeni sihlakaze sigcwale. Ozomthola wenze ishow ukuthi ubuya nezimali zethu bafethu. uyazi uplanike lo yazi uqinisile mhlawumbe sosheshe simthole lo muntu ngoba sobe sihlukene Azini bafethu khuluma Asihambeni manje. sigcwaleni. Ngiyabhala. Shuthi ngiyangala. Uya manje wena futhi ish yazi thikele indlela la ihlukene manje ngifuna ukuthatha ushortcut engakhona futhi yabo ish yazini ukuthi ngishone ngayizwana bona Angeke. Yini 70 rand. Bathi 100 rand. Ngabe njani? Angeke. Ngithatha yonke le mali. Ngiphume ngala. Hayi ngeke. Yabona imali mayiphethwe mina. Ngizoba nesono ngeke. Imali engaka. Hayi. Ngithola indlela yokuyifihla. Ngifayela imali. Izobona.
imali engaka. Hey, imali kumele ngiyifihle le, ngingazi umuntu ozoyithola, yabo. Manje uyifihla. Okay man. Manje laba futhi abakabuyi. Akekho ngithola imali. Sebhadini-ke manje. Sebhadini ngempela la. Manje le mali ayikabuyi. Ngabe. Ibu. Ilesihlanya. Ha. Umuntu unenhlanhla-ke la. Hayi ngeke kodwa hayi. Phela iyabonakala le mali ukuthi iyona. Lo 70 rand kambazo. Lona okantando. Lo wami. Hayi ngiyabafonela laba fethu laba ngeke. Akwazi. Hello? Indaba utheni manje? Bafethu ngifuna ukunitshela ukuthi ngiyitholile le mali le. Bafethu ngicela nize lapha ngasekhaya la ngijwayele ukuhlala khona nje nani niyazi. Yeah, sure. Ake nizongifica khona. All right. Ayiyona phela le. Ngeke. Nkabi. Ngoba sindoda. Hamba. Bafethu Nkabi. ngifuna ukunitshela bafethu ukuthi fethu phela le mali ngiyitholile bafethu. Uyithole phi imali? Hayi bafethu angazi ibifihla nje etsheni fethu benke kwenye indawo. Ingabe noba uthi unasemisana lwanisa lo. Uyithole etsheni? Etsheni. Lona lepage. Itshe kombi kephi kuthiwa ikamgabe noma ikephi lapha nje Hey mankabe yami. Uthi uyithole etsheni le mali. ngithole phansi kwethu. Yini nawe ubuza kanje? Mfethu kuthi kanti ngikhumbulayo la wena lokhuzana. Imali lo mali le. Hey, 270. 270. Hayibo. Wemankabe. Nayi le ndoda edlula sibuze yona. Nayi le ndoda le vezi. Usheshe baba usheshe. Angizabhizi kanjani bafethu? Ngithatha uhambile futhi wathi uyobamba ikholi awusabuyi. Usaphude imali zethu. Imali zenu. Sihle imali. Sondela. Wasathi shaya stokfela washiya ibhuku pho. Phela pho bengizolanda njengemvumelano yethu. Ziphi imali? Imvumelano yethu bafethu. Abona msosenzile imali ephi imali baba? Imali ngishiye endlini. Asamsoyilanda. Oh, sihambeni ke. Nosenzile. So ngarabafana. Ngishaya nje Ay baba hamba baba. Akusinda fethu. Ngathi ukuthi kuthini ibheke Imali la. imali la. Ngikihlela. Machita ngiyabuya khona la ngisaka khona endlini. Ngiyabuya. Hayi, ngibona machita. Bheka baba. Bheka kanje nawe hawo. Bheka. Manje ke. Baba iphi imali? Hayibo. Ndoda ungathi ngiyayibo. Baba Imali bengibeke la. Kanjani phoyini la? Ubona. Hayi, komala ungabe usenzile imali. Iphi imali? Hayibo lamjidama sikubuzise imali. Sihambeni manje. Shoneke. Manje ngambheka. Oh, zawena hawu. Ungabe usenzile imali wena. Le mali mfethu yini? Hayibo. Hayibo. Iphi mali? Ngifake. Sizoxola insizwa le mali ngiyitholi mina nami bengingazi umthetho lo stokfela. Hayi insizwa kuyona lento enicabangayo. Ngicabanga ukuthi sicabangani lana. Ngicabanga ukuthi ngicabangani. Uyabona ukuthi wena usikhotheni la. Sezimba. Hayi machita mina into ebengibhala. Hayi musukucha uphekani la. Wena uthatha imali la. Iyona le mali cabanga ngibekibeke lapha. Ngahamba thina. Machita Basumi isitoko esithandekana nento eyodwa. Man, before niyeke thina kephi? Ngiyabuya ngisola nizokubhura ngawo. Uyithathile wayifihla lo. Wena wasuyithathelani? Mhlawumbe ngicela ngibuyisele leya mali ya. Machita nimenini lokho enithetha nami. Lokho ngoba ethi uyahamba uyaphi? Uthela nto ushawa. Asimnande. Simlande. Sangayithola amafana ngizobona.
Le mali. Hayi bu. Hayi bu. Yini bu? Bafethu hhayi kuyonto eniyicabanga bafethu. Bafethu seningacabanga into eniyicabangayo. manje uthweni Relaxani bafethu, hayi yonto eniyicabangayo lana. musa futhi leyo senzile Ukuthi umntana obugebengu Ngithe into engizomshaya ngayo. Sokukana umkemi nawe imali ufethe uyifishe. manje wami imali bengiyibekile mina. mani awusukume ndoda Sukuma baba. ungali betha siphole baba Uthole kanjani? Iphi imali? okay uze uyibeke la uyithathe Ngempela. Mengikhazi ukuthi ngithathe phi manje imali. Ngingasimoshela isikhathi. kunafika ngamasela mina la yazini imali mina ngiyitholile ngale cha ngiyithole khona la Angithi uyabona. thula Nami le mali ngiyithathe la kade ubheka khona. ubungayibekanga uyintshontshe Sela namasela. Ungasamasela. Yini nami ungayibali wena. Ngifihlelani imali ungabe Bengigcina mina imali lapha. uyigcina kanjani ozoyithola kuqala imali wenze njani uyasifuna yazini futhi ngiyayithatha yonke le mali yazini uyathathe le mali yakho ifeni mi 70 rand wakho mi 100 rand wakho kungenamali la asihambeni Hamba wena. Igreen bafethu. ngayihamba Sebenzele imali. Ntombi yami ayine imali yami wena. Vele lapho. Bafethu. Kodwa ngikushaya ngenye.